Hayi man, hey, hey. Yafundekela uziva nawe. Hawu ma yini? Ngoba uma kuvela umuntu so. Hmm? Ma hawu. Ma awuthintanga nokudla kwakho. Yini ustressa yini? Okay, mamela ke. Asile sobabili. Size sobabili. Yabo. Hayi man, wena khayeke lento yenzayo. Hawu. Ma, mamela. Yazi ma, angisayithandi le. Ngoba ustress ngumuntu ongenandaba nawe, awudli, yena la khona. Uyadla noSofia wakhe. Ntando, hey, hey. Yabona le nto, ndicela uyiyeke. Iphakathi kwam notata. Awungendawo kwapho ungena khona. Uyithanda le uVuyani uyajola ungena phi? Ma. Ma uyenza nini manje i ukhuluma naye. Ngitshela manje su Khawuhambe Ntando, phuma. Hamba. Yeah. Sithando sami. Sophia. Zomele sikhulume. Sikhuluma ngalo busuku kanje. Esithando sami ngiyabona ukuthi khona into ehlukumezayo manje. Yazi nasebusuku awulali uyabhizi ukuphila ukubheka le ubheka le. Udliwa yini Sophia? Uyitshela ukuthi ubani vele yena? Ukhuluma ngani? Mthumeli, ungithreatenisha ukumthathela inkosi indodana yami. Yabona Sophia lento oyenzayo. Ngiyo lifuna kumthumela exactly ukuthi uhlale ungajabulile. And umnikeza yona. Yabona ngizile la kuwe la. Isikhathi sethu ukuthi mina nawe sijabule. Kodwa wena uvumela le ndoda yakho ukuthi idlalele la emakhanda wethu. This is not about us. This is not about mina nawe. I'm about to lose my daughter. Usho ukuthini Sophia? Uyazi ngishiya inkosikazi yami endlini. Ngashiya konke endlini. Ngeza la kuthi uzopholisa ikhanda. Kodwa wena unginikeza same story lengibalekele endlini. Kahle kahle ngizokwenzani la Sophia? Wangavele ngihambe ngibuyele kunkosikazi yami. Angisho ngempela ngithi shiya inkosikazi yakho. Hayi, kulungile-ke. Okay, fine. Ngilala. So, uyambrabha ngalo kiss wakho for la manyalo wenzayo. Ngiyabona next time ngizovela ngihambe. Woza la. Ungamvumeli lo mthumeli asenzele lento akwenza yona. Ntombazana. Awusho Nolwazi uzeyiyeka nini? Iyeka nini le ndaba yakho yokuhlomeza uma wakho? Xolo. Hey, Nolwazi. Ngithi uzeyiyeka nini le ndaba yokuhlomeza uma wakho? What else uzondenzani? Uzondikidnapha futhi okanye uzongibulala? Lalela-ke. Yabona le attitude onayo. Soze ihlise uthando lwakamamakho analo for mina. Futhi nothando nalo for uma wakho soze limanelise ngendlela engimanelisa ngayo. Kuzomele uyifake la. Angiyindawo, ngizohlala la ekhaya kini. Uyangizwa? Yazi wena uyaziva. I feel sorry for wena ukucifana kuwe wedwa indoda lalapha. Ayikho, ngeke ndihambe.